Wena ufanele ukubonga. Nkosi ngicelela abafelokazi bakithi balezi ndaba akade benikela bengabali ukuthi ngikhokhe kangaki, bekhipha imali yabo yokugcina yempesheni. Ngicelela insizwa, ngicelela intsha, ngicelela intethelelo ekade inikela ingabali ukuthi ngikhokhe kangaki. Hey, hayi maNazaretha bayamthanda abantu Shembe. Uma ngilibaza isithema uJehova embiza ngisuke ngimlandele. Isho njalo ingoma yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Hayi, maNazaretha ingcwele ngabe ngenza isono uma ngingeyikhulume le ndaba. Ngibabongela abantu bakaNkuluNkulu abaphosa isandla kulo msebenzi wesinto umhlangano maNazaretha. Uyabona uma ningahlangene impela ngeke nisakwazi ukuthwala umhlangano. Uyaphoqa ukuthi ayibeke, uyaphoqa ukuthi asidle ndawonye, uyaphoqa ukuthi asibambisaneni maNazaretha. Uyasinda uShembe, ngeke umenze lutho ungabi nomona ngaye, ngoba ngeke uzokwehlula uma ufuna umjikadeka wedwa. Asibambisaneni. Hayi maNazaretha engcwele, siphosile into zabantu, sayiphosa insizwa, bayiphosa abafelokazi. Kukhona insebenzi ezisebenzayo ebejikijela nje, ebejikijela bekhona abakhumkhanya futhi, ngoba ngeke bangabi bikho abathi soke sibone ukuthi kuyolunga yini na. Awushembe khipha leli dimoni phakathi kwethu. Nangena ngayiphi into umthethwana. Ngeke ngakhuluma nomfelokazi maNazaretha ngathi umuntu onikelela uShembe akanikeli ngoba enemali eningi, unikela ngoba ethembekile eNkulunkulu. Amen. Ayibonge Nkosi. Amen. Ha, sazomceba ngicebe kahle. Khona insizwa engayizwa ukuthi akuhlali lutho yona, iyaceba phambi kukaShembe. Ehe, ngizoniceba. Hayi maNazaretha ingcwele, alukhulu uthando bantwana benkosi. Ngeke ngabona kufika abefundisi basheshowe behamba nekomiti labo, bathi hayi uma uShembe eze enkandla uze kithi mfundisi, nathi sithi bambana. Ayibonge inkosi. Hawu Shembe ulibusise ishowe, ulibusise inkosi ishowe. Wafika umkhokheli eqhamuka le phesheya komhlathuze entembeni, umkhokheli uMakhoza eqhamuka eMelimoti, wathi hayi silizwile udumo duma kakhulu luze entabeni zakithi enkandla. Wathi nathi sithe singasali bakhokheli, wathi bambani la. Waqhamuka omunye umfundisi wakude engeke ngisho ngizomsho ngoba nawe uyacebana. Waqhamuka omunye umfundisi wakude wahlabisa owabajayela isibongo. Ayibongo inkosi. Wathi hayi Gumede, ngiyazi njengoba ugijima nje usebenzisa imoto, wathi nangu upetroli. Amen. Akunikela abanemali, kunikela bethembekileyo. Noma unganayo, uma ungethembekile kuShembe ngeke unikele. Uhlala nayo igodle uthi hawu nginike obani bazoyidla, akunayo imali engadliwa ikomiti mina. Akuwena ongathanda ukunikela, uShembe ongayithandi imali yakho. Hayi, akuwena ongathanda ukunikela. Ngoba uma umthanda uShembe ungabheka nesitha sakho, ungabheka nozoyidla imali, uzothi uma sengimnikele mina untazi uyangibona ukuthi nginikele nami. Uma idlile indaba yakhe leyo. Ngoba yena ubheka okusenhliziyweni, wayeseyibona inhliziyo yomuntu ofanele ukunikela, wathi imali yalo muntu ihlambulukile. Wayibona inhliziyo enamahlule, wathi leke ayifanele ukuza kimi ngoba inhliziyo inamahlule. Onikelayo othandwa uShembe, akusiyena othanda uShembe. Ngoba ungasho ngomlomo uShembe ngiyamthanda, kodwa udlula ungamnikeleli uShembe, ngoba uShembe akayifuni imali yakho. Asicela uthando maNazaretha, lokuthanda uShembe, singaqalani ngamehlo njengamanzi uphuthu. Uyazi ikhona indaba yakakhulu umfundisi uGcwensa, uthi uGcwensa ngelinye yake yathi inkosikazi ezela amawele amabili ezelwe ngakho kodwa, wathi uNkulunkulu kulamawele, wathi leli ngiyalithanda, wathi leli kangilithandi. Ikhona amaNazaretha amawele abantu abafika abanganaso isono. Wathi leli wele ngiyalithanda, leli wele angilithandi. Lalenzeni iwele lingathandi? Laseloneni leli wele lingathanda, ngoba lo muntu uyafika kanasono, kodwa uNkulunkulu wazi wehlukana ethola umuntu amthandayo nangamthandi, bengakaze benze lutho emhlabeni. Kusho ukuthini lokho na? Ungasho ukuthi uShembe uyamthanda, uthi Shembe ngicela ungithande. Uthi Shembe ngicela ungithande, ungathandwa yimi, ngoba mina uma ngithi ngiyakuthanda uyawuthi uma usuthanda isitha sami ebese nawe Shembe ungakuthandi, ngoba wena uthanda isitha sami. Kanti uma wena Shembe ungithanda mina, nami nginazo ezami izitha, futhi nami ngiyisitha kwabanye, kodwa uma ngithanda wena Nkosi ungithanda nginjani? Ngakhuluma ngenkosikazi eBhayibhelini engumfelokazi okwathi abaprofethi bebulawa, wayesethi uNkulunkulu kumprofethi uElisha, wathi hamba mprofethi uyongenisa emzini omfelokazi, wathi khona umfelokazi engimyalile ukuthi abondle. Ikhona abangcwele? Hey, uNkulunkulu uphuma lapho. Hey, uNkulunkulu uvula indlela ehlane maNazaretha. Sikhonza uNkulunkulu ovula indlela ehlane. Nemfula kwahlanga sibi langakho khona mfula. Aye khona amakhosikazi enamadoda, futhi edla kahle endlini zawo, kodwa ayingethembekile uNkulunkulu. uNkulunkulu wafunda inhliziyo yomfelokazi, wathi hamba Elisha, khona umfelokazi engimyalileyo ukuthi akondle, uyongenisa kuye ufika kodle. Uma ehamba uElisha engazi umfelokazi ukuthi umfica ngaphi, ufica inkosikazi itheze inkuni ngaphandle komzi. Uyafica inkosikazi icosha inkuni, wayesekhule kwathi hey mame, wathi ngicela amanzi umuntu kaNkulunkulu ngafa woma. Yayisibeka phansi ixhale inkuni lenkosikazi, isingena ekhaya, yathi lapha ithi tabutabu, wathi mame nasesiswini ngilambile, ungiphathele ucezu lwesinkwa. Hawu, yayisiphenduka inkosikazi yathi hawu umuntu kaNkulunkulu, njengoba ubona nje mina ngumfelokazi anginandoda, nginengane yodwa yomfana engisele nayo lapha endlini, sekusela amafutha amancane ophondweni, amanenjana nempuphu encane okhambeni. Njengoba ngitheza lezi inkuni nje ngenzele kwenza amaqebelo nganogcina, ngidle nengane yami bese siyafa, ngoba sobe sikuthole indawo ukudla kusasa. Kanti umfelokazi wethembekile uNkulunkulu. Amen. Mhlawumbe imali unayo nje, kodwa wethembekile. Yikho unganikeli ngoba awethembekile uNkulunkulu. Hawu, athi umfelokazi ayi lo baba uyangihlola. Wavele wangena ekhaya, wafika wenza amaqebelo ngani, wabuyela nawo, wathi idla umuntu kaNkulunkulu, wathi akudle mina kuqala ebese kudla wena nengane yakho. Kusho indoda ayinendaba nengane yodwa, ayinendaba nomuntu ethi umfelokazi, kanti uNkulunkulu ucuphe lo mfelokazi. Mhlawumbe na ucushiwe nje unganikeli nje. uNkulunkulu ufunda inhliziyo yakho. uNkulunkulu akanazi isigwili, uNkulunkulu akanamfelokazi, uNkulunkulu anakho yena uhlola inhliziyo yomuntu ukuthi engumfelokazi enjalo, kodwa inhliziyo yakhe imhlophe. Shakanike u2 rand ungangenkulungwane ukuphuma enhliziyweni emhlophe. Amen. Yathi inkosikazi yabuyela ekhaya emva kokuba isinikele umfelokazi iqebelongwane, yathi yangena lapha endlini ehlala ukudla, yahlangana amafutha esephuma emnyango, yahlangana nempuphu esiyigcwele indlu, seyigcwele izitsha. Ayibongwe inkosi. Bengitshela labafelokazi ngithi lalelani, ungalokhu uthi ngumfelokazi mina ngafelwa indoda nonyazi luyangazi futhi mina ngisebenzi futhi mina ngiyingane zami ayisebenzi. uNkulunkulu kanendaba nayo yonke lento. Lokubalisa umfelokazi olusizi nje, hawu nkosi yami, unyazi mina luyangazi ukuthi ngafelwa indoda futhi nezingane zami nje mina ayisebenzi, uNkulunkulu kaziphi umsebenzi. Yini yonke le? uNkulunkulu kanendaba nakho konke lokho, unendaba nokusenhliziyweni yakho. Lokho okuncane ozokhipha nje unikele ngakho phambi kwaShembe, uyakwazi igidi ley'nkulungwane kuwe. Uyibona usuphunyuka nje nasey'theni zakho bezilutuphile ugidi. Incwadi yamaHubo isho njalo, ithi umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi, ithi ugibe lwaphukile saphunyuka thina. Ayibongwe inkosi. Manje bantwana benkosi, uNkulunkulu uhlola inhliziyo yomuntu, kwangathi idluzele ezezulu. uNkulunkulu angasikhumbula asiphe uthando lokuba sibe munye ukuze sithandwe uJehova. Ngoba ikhona into engiyesabayo mina zalithe ngcwele yokuthi sithi sesithande sesimthandile uShembe, uShembe angasithandi ngokuthi thina asithandani. Angiphinde futhi, lalelani, nilalele banazaretha. Niyazi uNkulunkulu akabathandi bonke abantu. Wayengeke uNkulunkulu ahlukanise emaweleni athi khona iwele alithandayo nangalithandi uma ebathanda bonke. uNkulunkulu kabathanda abantu bonke, kodwa into uNkulunkulu ke mgalanta kuyo inye, uNkulunkulu uyamthanda umuntu othanda omunye umuntu. Ngiyamgalanta ke kulokho. uNkulunkulu uyamthanda umuntu othanda omunye umuntu. Uyabona ingozi manje esibhekene nayo thina, eyokuthatha uNkulunkulu ebekade engithanda agcine engasangithandi ngoba mina ngangikuthandi wena. Akuzwakali. Kungenzeka uNkulunkulu ubekade engangithandi izolo, useyangithanda ngoba mina ngithanda wena. Kungenzeka manje uNkulunkulu uyangithanda ebese ngehlula ukuthanda wena, uNkulunkulu angenyanye mina ngoba angikuthandi wena. Ma uNkulunkulu efuna uthando ethi asibe munye, kungenzeka uNkulunkulu agcine sekuthanda ngokuthi nje wena uthanda omunye umuntu. Wengeke phela lo incwadi athi lapha encwadini yakhe athi yibani munye, athi nizothandwa yimi mina Jehova, athi ningahlali nehlukana ngoba ngizonilahla. Angithi kusho Shembe, uma ke manje ungamthanda umzalwane omunye, ulindele ukamthande kanjani wena uShembe? Ngoba uShembe ubekumgoga, wabeka omunye umzalwane phambi kwakho, akayibekile yena, ubeka umzalwane phambi, wathi thanda umzalwane omunye ukuze nami ngikuthande. Usuyilahlile ipoint, usuyilahlile ipoint ngokwehlula ukuthanda ukuthanda ikholwe elinye. Usuyoze ube mubi uShembe, wehlule nje ukuthanda iNazaretha elinye. uNkulunkulu kayikhiphe lensila maNazaretha engcwele singene ngithi Shembe uyingcwele lona ke liva nge silixova ngisho emngcwabeni, siye kubantu befele behlezi emakhandleleni, athi umuntu akafice isitha sakhe akhohlwe umuntu ofeleyo ashumayele ngumzalwane omunye, konakala inkonzo kumuntu ofelweyo, asho umuntu engaphansi kwetshali athi bebezokwenzani kalapha ekhaya laba bantu, bebeyaphi? Ngoba la ekhaya lomuntu ufelwe, akanamuntu angamfuni lapha ekhaya, nalona angamthandi ongamthandi wena, yena uyamthanda ngoba uzoduduza yena, akazile kuwe. kuye. Ayibongwe inkosi. Hayi mana, kholwani maNazaretha, kholwani, sihlukanise inkonzo ukuthi uma siyekufeni siyoduduza, siyofunda incwadi ethi uJehova muhle, ethi uyinqaba ngosuku lwenhlupheko, uyabazi abaphephela kuye. Uma uyimela indaba kaNkuluNkulu, noNkulunkulu uyimela indaba yakho. Ayibongwe inkosi. Hey, uma uyimela indaba kaNkuluNkulu, noNkulunkulu uyoyimela indaba yakho.